St. Mark chapter 7 beginning from verse 1. Ivangeli kaMark isahluko sesikhombisa. Kuye abaFarisi nabanye bababhali bevela eJerusalema. Sebebonile ukuthi abanye babafundi bakhe badla izinkwa ngezandla ezimbi ongukuthi ezingahlanziwe. Ngokuba abaFarisi kanye nabaJuda bonke abadli bengahlambisisanga izandla, bebamba isiko labadala. Nganxa bevela endalini abadli bengakahlambi. Kukhona nezinye izinto eziningi abazamukelayo ukuba bazibambe, njengokuhlanza izinkezo nezinkamba nezitsha zethusi. AbaFarisi nababhali bambuza bathi, abafundi bakho abahambi ngani ngesiko labadala, kepha badla isinkwa ngezandla ezimbi na? Wayesethi kubo, u-Isaya waprofetha kahle ngani nina bazenzisi, njengokulotshiweyo ukuthi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Niyeka umyalo kaNkulunkulu, nibambe isiko labantu. Wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu, ngokuba uMose wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi, uma umuntu ethi kuyise noma kunina yikhobhana, okungukuthi umnikelo, lokho ungabe usizwa yini ngakho? Anisamvumeli ukuba enzele uyise noma unina utho. Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu enilenzileyo. Nokunye okuningi okunjalo niyakwenza. Khona wabuye wabiza isixuku wathi kuso, lizweni nonke niqonde, alukho utho olungaphandle komuntu lungene kuye olungamngcolisa, kepha okuphumayo kuye yilokho okumngcolisa umuntu. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa makezwe. Uthe esengene endlini evela esixukwini, abafundi bakhe bambuza ngalowo mfanekiso. Wayesethi kubo, kanti nani ningaba ngaqondiyo na? Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungemngcolise na? Ngokuba akungeni enhliziyweni yakhe, kodwa kungena esiswini, kuphumele ngaphandle, kuhlambulula ukudla konke. Wayesethi okuphumayo kumuntu yikhona okumngcolisa umuntu. Ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi, nobufebe, nokweba, nokubulala, nokuphinga, nokufisa, nokushinga, nenkohliso, nokungabi nanhloni, neso elibi, nokuhlambalaza, nokuzidla, nobuwula. Zonke lezo zinto ezimbi zivela ngaphakathi zimngcolise umuntu. Esemuka lapho waya emikhawulweni yaseThire, wangena endlini, akathanda ukwaziwa muntu, kodwa wayengenakufihlakala. Kwathi masinyane owesifazane, ondodakazi yakhe encane inomoya ongcolileyo, esezwile ngaye, weza waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Kepha owesifazane lo wayengumGreki, engumSirofenike ngokuzalwa. Wamnxusa ukuba akhiphe idimoni endodakazini yakhe. UJesu wayesethi kuye, ake kusuthe abantwana kuqala, ngokuba akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Kodwa waphendula wathi kuye, yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka yabantwana phansi kwetafula. Wayesethi kuye, ngenxa yaleluzwi, hamba-ke, idimoni seliphumile endodakazini yakho. Wayesemuka waya endlini yakhe, wafumana umntwana elele embhedeni, idimoni liphumile.
uJesu waphuma futhi emikhawulweni yaseThire wadabula iSidoni, weza ngaselwandle lwaseGalile edabula izwe laseDekhapholi. Baletha kuye isithulu esinamalimi, bamncenga ukuba abeke isandla phezu kwaso. Wagodloka naso esixukwini bebodwa, wafaka iminwe yakhe ezindlebeni zaso, wafela amathe, waphatha ulimi lwaso. Wabheka ngasezulwini, wabubula, wathi kuso, "Efatha," okungukuthi, vuleka. Zase zivuleka izindlebe zaso, wathukuluka masinyane umthambo wolimi lwaso, sakhuluma kahle. Wabayala ukuba bangatsheli muntu, kepha kwathi nakuba ebayala kakhulu, kwayikhona bekwandisa kakhulu impela. Bamangala nokumangala, bathi, "Wenze kahle konke, nezithulu uzenza zizwe, nezimungulu zikhulume."